Nginibingelele nonke ingane ezinhle, ingane zabantu abadala, ingane zogogo nomkhulu, ingane zeyidalwa nezithunywa, ingane zemimoya. Nezedlozi, Umndiki, Mndawe, ithunywa, inzuza, amanona amahle, zonke iy'ngilosi ezinhle zamazulu nezamanzi ngokukhanya. Ngisho uqobo lwazo ney'ngilosi zey'hlahla, iy'ngilosi zemhume zey'ndonga amadoda, izinto eziyimfihlakalo. Sibonga kokuqala nje ithuba leli lokungena ukuthi sikwazi ukukhuluma nani, sifinyelele kini ngalolu daba. Sithakasele indlebe enizosipha yona. Udaba nje olubalekile olisesathi sithi masiqhubeka siloku sisebenza. Sabona ukuthi kubalekile ukuthi sazise abantu abangahle babhekane nalezi impawu ukuthi lukhona uphawu, zikhona izimo lezi engizoyithula. While uyisa umntwana esibhedlela, while uyisa umntwana eklinikhi, kodwa uqaphele ukuthi kungenzeka yini ukuthi kube yiyo mhlawumbe lezi zimo o yiyo lemimoya ekhona esizoyiphawula manje njengoba sikhuluma nani njengamanje. Ngizofuna nje ukuthi ngiyenze le video ithi kuba mafuphi, ithi kuba mqamqam, ingabi inde kakhulu. Lapho ngizokhuluma ngey'mpawu ezenzeka ebantwaneni. Umntwana omncane, ingane encane uyibona ngani uma kuwukuthi inomoya wemndiki noma wemindawo, isesencane impela, isencane impela, mhlawumbe isanda kuzalwa kulezo inyanga lezo. Kuney'mpawu-ke ezimbalwa engizoyiphawula kakhulu ukuthi naloyo senomntwana omncane abheke lezi mpawu lezi. Mazenzeka ube nakho ukuqaphela ukuthi kungahle ekuhambeni kwesikhathi noma izinto zimhluphe esemncane, kodwa lezi mpawu lezi zizokukhombisa umntwana uma esanda kuzalwa noma eqhubeka kulezo nyaka ku-3 months to a year ukuthi impela uhlushwa ile mimoya noma 2 years. Kwabanye kuyahluka-ke, bakhula nayo lento, kwabanye kodwa masethe ukukhula kancane besithi uphothula. Lezi zimo-ke ziyaphothuleka ngendlela ethize ukuze zingamhluphi umntwana akwazi ukufunda kahle esikoleni noma eqhubeka-ke nasemavasithi, mhlambe ekwazi ukudila nazo lezi zimo lezi uma esekhulile. Lapho sikhuluma-ke ngemoya yemindiki nomoya womundawe. Ubona ngani umntwana uma esanda kuzalwa ngokukhula kulezo inyanga noma kuleyo nyaka noma kuleyo minyaka leyo emibili? Kodwa nje esikhathini esiningi esanda kuzalwa isikhuluma ngengane esesencane kakhulu. Lapha umntwana ekakhulukazi ngiqale ngomoya womndiki, ubona kanjani emntwaneni? Ubona ngakho phela ukuthi umntwana uhlezi esonta intamo engathi uyaphuka. Kuhle komuntu ukuthi uma eyilula impela usonta intamo aphenqa umntwana, ikhanda lijike. Kuhle komuntu engathi ikhanda libheka ngemuva ephenqa-ke impela. Nawe namuntu omdala ungazothuka ucabanga ukuthi khona into ephula umntwana, kanti yiyo le mimoya lena noma ukululeka kwayisuke kuyilula lezi zimo lezi. Zithi kuwena nawe, wena umuntu okhona ekhaya, uma umntwana ekhomba lolu phawu ulinake kakhulu, kuyizinto lezi eziphothulwayo, uzalwa nezipho ezithile okufanele ukuthi ekuhambeni kwesikhathi bese kwazi lo mntwana loyo ukuthi akwazi ukuyinqamula. Okwesibili, uphawu lwesibili, uhlale edikiza. Kuhle kumuntu onamafithi, ngamanye amazwi uqhashaqhasha nje ukuthi umntwana mhlawumbe isikhathi uyayilula, mhlawumbe usomthola ngathi uyaqhashaqhasha nje ngathi unamafithi, kanti yizo lezi mpawu lezi zokuthi umntwana onemimoya yemindiki. Ukukhweqa amehlo, olunye uphawu engalibala. Ngizobala nje izimbadlwana njengoba ngisho nje namhlanje zibe 3. Uma ukuthi ngelinye ilanga kuzodingeka ukuthi ngibuye kule ma-topic bese siya ngokujula noma siye ngokwandisa, sizokwenza lokho. Ukukhweqa amehlo, ukukhweqa amehlo ukuthi umntwana ehlala amehlo wakhweqa bemhlophe impela engazuthi uyaquleka noma uyafeinta, awakhweqa bhekise phezulu kuvele nje ubumhlophe impela ucabanga ukuthi umntwana uyahamba emhlabeni. Izimpawu lezo zomntwana uma enemimoya yemindiki. Uhlezi esonta intamo, uma eyilule ngathi uyapheqeka, ngathi uyaphuka,
ahlezi edikizela kuhle komuntu oquleka noma namafithi aqhaqhazele ukhweqa amehlo esikhathini esiningi, noma ezamula uzamula kuhambisana nakho ukupheqa kwentamo ukuteka impela intamo ibheke eceleni. Umntwana kumele mezamula azamule nje kahle hle. Bese ayabuza komunye ke ukuthi ke wanquma ngani ke amandiki lana emntwaneni ukuthi angamhluphi ekuhambeni kwesikhathi akwazi ukukhula kahle, abhekane nalezi zimo ngendlela ethile uma esekhulile seqonda esebona kahle izinto nokuhamba kwazo. Yebo, uyanqunywa ke lo moya ngosiko oluthile noma ngendlela ethile, engasho ukuthi isiko kodwa ngendlela ethile, ngenkambo ethile, ukuthi ungahluphi enganeni alulame kahle. Kodwa ke umuntu ozokwenza lokhu kufanele ukuthi akwenze nangenkukhu ebomvu. Umndiki unqunywa ngenkukhu ebomvu. Kunendlela ethile-ke okusetshenzwa ngayo, uvesana usuke nje uthatha inkukhu uzenzele, kodwa kunenkambo ethile okusetshenzwa ngayo ukuze kunqunywe lo moya, impilo yomntwana engabi nobunzima, ikwazi ukuqhubekela ngobuhle phambili. Bese sibuya-ke lapha-ke kuwo-ke Mndawe nezimpawu zawo ebantwaneni. Ubonakala ngani-ke uMndawe? Ubona-ke ngokuthi-ke ingane iba nezinyongo enkabeni. Masikhuluma ngezinyongo enkabeni, sikhuluma ngokuthi umntwana abe namashashaza la enkabe asarawunde inkaba, la inkaba eba khona impela enkabeni yakhe, bese kuba namashashaza azungeze inkaba. Lezo inyongo lezo, lawo mashashaza noma lokho kuzobe kwenzeka engazi ukuthi amashashaza impela, kuba ngathi uvukwa irashi nje enzima kabi, kodwa asarawunde nje inkaba. Yilona luphawu lokuqala. Abanye bagijima baye emakliniki babanikeza amarabha babanezeni, kanti basuke benikeza abantu abadala uphawu ukuthi-ke umntwana unezipho, umntwana uze ngokuthile okuhle emhlabeni. Okokuqala lokho. Okwesibili, emoyeni yoMndawe ubona ngani? Esithweni sangasese-ke soyibiza nje sigagule sesho embobeni yokuya ngasetoilethi, sesisho embobeni yendunu impela. Akusile igama leli elijwayelekile ukuthi lisetshenziswe, kodwa sikhuluma isintu lapha asithuki. Embobeni yokugaga noma embobeni yokuya ngasetoilethi, umntwana iba bomvu kuhle kumuntu engathi mhlambi ubesebenza noma kunzima, iba bomvu mawuyibhekisisa izungezi impela, hayi ubomvu kodwa yona iba bomvu qobo. Okunye-ke futhi okuwuphawu oluthanda ukujula, lapho kuba nzima umntwana makumele etoilet ngoba kuba buhlungu. Lapho sokukhombisa ukuthi suke sokuyisilonda, kufanele kuyinto kufanele uyiphuthumele ngokusheshsha ngoba iya ngokujula-ke kulowo mntwana. Isilonda leso siyaye sakheke ngaphakathi, asipholi. Makhosi. Isilonda leso-ke siyaye sakheke ngaphakathi esingapholi. Sesisho isilonda ngaphakathi enduni yokugaga noma yokuya ngasese. Kufanele-ke ukuthi-ke iqaphe kakhulu lento ey'nganeni. Sikhuluma ngey'ngane ey'ncane ukuthi ingane mayikhala, umzali uyibheke lezi mpawu ukuze uzokwazi ukuthi usheshe ucele usizo, sikwazi ukukusiza. Umndawe-ke khona-ke unqanyulwa ngayo-ke inkukhu emnyama, ngoba nakhona kuhambe ngendlela ethile, ngenkambo ethile yokwenza-ke leyo siko lakhona, ukuthi noma leyo nkambo yakhona ukuthi ingamhluphi umntwana until azazekhula abe namandla noma akwazi ukuyiqondela izinto ayikhethele indlela yakhe. Uma sokwenziwe lokho kuye kudluleke ukuthi kudambe lezo y'nkinga lezo, umntwana akhule ngendlela ethizeni noma imlayezo ifike-ke kwabantu abadala.
Uma kukhona ke abantwana ababhekane nalezi zimo, ngoba into yenza ukuthi size siphawule lento kulamalanga sibe sibhizi njengoba besingaveli ngapha singa-release video besiloko sibhekana nezimo ke zabo abantwana abahlushwa ile mimoya. Manje ngithi ke kulona loyo ongakazi ngimqaphelisise ukuthi makwenzeka lezi impawu ungaya ekliniki or esibhedlela, kodwa akuzi ukukusiza lokho ngoba bazokusiza ngemithi ezozama ukupholisa, kodwa lento izobe ikhona as long sekhona kungadilwanga nayo ngendlela ekufanele kudilwe ngayo angeke ize isuke. Manje kuhle ukuthi uvele ukwazi ukuthi mawubona lezi impawu engiyibalile nga-3 zingaba zine noma zingaba ningi ngaphezulu kwalokhu, kodwa lezi kakhulukazi engiyibalile yizona ezizokunikeza ukuthi lo umndiki, umoya womndiki, lo umoya womndawe osenganeni. Cela kakhulu kubo bonke abantu abazolidinga usizo nabo bonke abashilo ukuthi bayakuthakasela ukuthi bakwazi ukusixhuma. Ikhona inamba mawungena ke ku-YouTube u-subscription mawuklikha i-arrow, kodwa ngizoyishiya ngiyibize ke lapha, ithi 081 435 8374 081 435 8374. Siyothakasa kakhulu ke uma ukuthi abantu bazofona, kodwa ke hayi basixine ebusuku. Sithi kubo bonke abayokwazi ukusizakala le video efinyelele kubo nakubo, sithi akube kuhle kwande bemhlophe nikhanyiseleke. Ilokho kusizathu esikhulu sokuthi sibe khona lapha ukuthi sikhanyise. Sisho sithi khanyisa khehla ukhanyisele izizwe ngezizwe kufinyelela ukukhanya kuba abantwana bamathonga nabantu abadala okuyizingane zabo lezi eziphilayo bakwazi ukukhuluma nabo, bafinyelele kuzo zonke indawo ngeindawo, noma ngabe uphesheya noma ngabe kule ndawo noma ngabe kuse-Afrika noma ngabe kuphi. Sithi uma usizakale ngale video akube kuhle kube mhlophe kukhanye kakhulu. Asibonge, siphinde sibonane futhi maduzane nje. Kodwa ke ivideo umlayezo ke obaleke kakhulu esobe sikhuluma ngawo kuluhlelo olulandelayo ozobe olubaleke kakhulu inkinga nemndeni abantu ababhekana nazo. Umlayezo loyo ukuthi idlozi eliphenduliwe noma elithwebuliwe noma elisetshenziwe ulibona ngani, yini okubonayo, yiziphi izinto oyibonayo zenzeka ekhaya uma idlozi eliphenduliwe noma elithwetshuliwe noma elisetshenziwe ekhaya. So besikhuluma ke ngalokho ke manje siyokungena ngokujula ke manje ngezinto. Ngicela nakini nonke ukuthi ke nilalelisise nifunde. Uma lezi impawu zenzeka hlelani nibe nilindele nidinga usizo. Kubo bonke abazokwazi ukuthi sibasize sikhona, nifinyelele kuthina sizokwazi ukudingida yonke into nani, kodwa kuzomela nilindele. Sithi ke salani kahle ngokuthula nothando.